izinto ezingenabo uNkulunkulu, khona izinto ezixosha uNkulunkulu, kodwa siyahakeleka zona. Mawuyibheka ziya appetizer, mawuyibheka ziyabizana. But if you have learned to discipline your eyes, angeke wayibheka uzothi ngeke ukuthi angisabuyeli ngoba ngenza isinqumo namehlo ami, angeke usayibuka lento. Kunendlela kaNkulunkulu afanele afuna sihambe ngayo ukuze sifike kuphi kulento ye-prosperity. Iphuzu lokuqala enginalo eyokuthi kufanele ubalekele isono mawufuna uprosperisha. Hallelujah. Yebazalwane, angeke sikwazi ukuzobambula yina ukuthi uNkulunkulu asiphumelelise sibe siphila anyhow. Angeke size la sizofuna imali kuNkulunkulu sibe siphila esonweni, sibe siphila emanyaleni. Uma decide ukuphila esonweni, uyazehlukanisa noNkulunkulu. There is nothing that you will receive from God. Oh my God. And listen, bazalwane, if you don't want to get rid of sin, sin will get rid of you.